Ubhuti kaNgizwe usalokhu ebhekene nenkinga yemibuzo ephuma kubantu mayelana nodaba lwaNgizwe noKhuzani. Lo mlisa uveze ukungaphatheki kahle ngalento eshiwo uKhuzani ngabafazi bamfowabo uNgizwe Mchunu. Kuyimanje nje miningi imibuzo lo mlisa esalokhu ebuzwa yona futhi uyahluleka ukuyiphendula. Awuyesho ntanga zamashini. Hayi umfoko wamlilo la enkandla amahlathi amnyama kwesakaMagwaza. Ngiyabona nje ukuthi ulibhedlele lolu daba. Kodwa ngibona engathi yagagamela mfowethu uthatha kakhulu ngamawala. Thanje ukuthi iqambi yamanzi. Umpupudla ngathi usuyisitatata kakhulu ushukela. Lo muntu omkhulumela uhamba esukela abantu abangenze lutho. Abasukela ethemba ukuthi uzothi mayihlangana nawe emkhaya ngangidlala mina emkhaya abantu bazoxabana nohlanya. Yabona silethe kuqala isandla ufuna ukuphawula. Akekho ebhuti umuntu ofuna ukuhlanyela uhlanyela komunye umuzi. Umuntu nomuntu akabamba uhlanya lwakhe. Uhamba egila lemkhuba ehamba nabo omkakhe. Nenithini namayenza konke lokho. Mhlawumbe sithi siqala sikhuza umuntu nomuntu ebese libambile uhlanya la kwabo. Ngoba akekho umuntu ofuna ukujijelwa ngezikhuni ezivuthayo bese kubuyisela ngamalongo.